Kukhala umama ekhaya uthi kodwa baba kungani ngihlupheke noma sengigugile. Kade lashona ilanga kodwa kwakudelele mina namanje akukakafiki. Ngisho inhlansi ethemba ukuyibona sengagcina ukuyibona komakhelwane. Baba kusho ukuthini ukuthula kwakho nami ngiphendule. Kade kwase zingilethe izinyembezi zenjabulo kumina sezafana nephupho kodwa phupho lamfezeka. Sengikhathele ukuphupha nginemali kodwa uma ngivuka ekuseni ngikazi nokuthi abantwana bami ngizobaphekelani. Baba ngihlale ngikhuleka na uyazi kuwe ngiyakholelwa. Baba kunzima kunzima ngisho sengikhuleka nami ngiyafisa ukubona abantwana bami besikoleni bedlile esula isililo ngephinifa uma methi kodwa Thixo kulungile kusongithatha kanjalo ke emhlabeni ungangenzelanga lutho asibize sonke umama athi bantwana bami wozani wozani ilanga lingaze lishone nezimpi esiyalo umama ethi bantwana bami nize nikhule nithenge ezenu izimoto ningafani noyihlo wenu phela uyihlo yenu impilo yami ehlule nemali wakwazi ukwakha umuzi wakhe ngezandla zakhe waphinde futhi wawubhodloza ngezandla zakhe. Bantwana bami nanisebancane kodwa ngiyakholelwa ekuthenini nambona ubaba wenu hambe ekuseni ethi uyosebenza buye ntambama edakiwe waze waxoshwa ngisemsebenzini uyihlo wenu wagcina sephelelwa imali wathatha isinqumo sokuzibulala. Naningambona udade kayihlo wenu esola mina ethi mina obulala ubaba wenu naye wamlandela ethi ufuna ukuyohlala ngokuthula eceleni kwethuna likamfowabo. Okubuhlungu ke yena ukuthi wasengangothayi yize noma isifiso sakhe singafezekanga sokuba ithuna lakhe libe seceleni nelikamfowabo elikhomba ngaphandle kwamagceke ethi phela abasemzini bathi ngeke ngeke simngcwabele emagcekeni ala ikhaya lomuntu uletha umkhokho omubi phakathi kwekhaya ehlengezela izinyembezi umama ethi bantu abami nize nikhule nithengezeni izimoto yena usengahamba noma engabe nini. Nqubeko the Poet.